Uyazi bafethu la emhlabeni umuntu nomuntu ukhulisa ingane. Lapha nje emhlabeni kunengane oyikhulisayo. Kuwe angikhulumi ngengane oyezelwe, khuluma ngale kuwe. Khona ingane kuwe ngaphakathi kuwe oyikhulisayo. Efuna wena mnikazi wayo ukuyijwayeza into ethize. Uma ingane yakho ijwayeza ukuthi wena umuntu okhuluma iqiniso nje ukhuluma iqiniso. Ikhula kuleyo nto nje. Ikhula kuleyo nto ingazi enye into eyazi iqiniso. Uma ingane yakho ijwayeza amanga, uyowaqamba amanga uduku usho ungasathanda athi amanga ngila duze kwakho. Ngani ngoba wakhulisa ingane yakho wena wayijwayeza amanga. Into nento yenzayo kusuka ukhulu usemncane ukhulisa ingane. Uma nje uyijwayeza ukuthi wena ekhaya uyasebenza wenza lokho wenza lokho wenza lokho uyalungisa ufuna ukubona ekhaya kuclean ingane yakho yayikhulisa. Uyothuzwa abantu sebekwethi igama bathi ukhuthele. Yes, ingane yakho wayikhulisa kuleyo nto. Uma wena umuntu othanda usebenze kabili athathu usuyolala uyikhulisa kuleyo nto ingane yakho bazokwethi igama abantu bathi hayi yakulivila. Ivila voca. Yes, ingane yakho wayikhulisa kuleyo nto. Ziningi izimo okhulisa kuzingane. Yes. Uma nje kufika la uthomba khona uqalisa izinto zokuqoma. Waqala nje wena wabaqoma ngobuningi. Ikhula kuleyo nto ingane yakho iyazi nje ukuthi akuthandaneki nomuntu oyedwa. Sitalo kanjani nje usuyikhulisile kuloko. Isiyazi lokho kuphela ukuthi akuthandaneki nomuntu oyedwa sitalo phinde ngeke. Noma usuthi uyakuzama lokho ukuthi uzovela omunye umbone esenesigagamlomo esingcono kabi kunesomunye, umbone eseyinhlalisuthu enhle kabi kunezinye okuyibone, uze usumthanda njengathi ungavela umdumele umsukele wena. Umbone esenehwanqa elingabekezeleleki nje ongakazi uzuze ulibone ezweni. Umbone esenempungculu ecobezele ngathi cha kuqala ngayo ukubona umuntu onempungculu. Yes, ukhulise ingane yakho kulokho. Wayikhulisa ingane yakho ukuthi ichazwa umuntu onesihluthu esikahle nje, ichazwa umuntu onesigagamlomo, ichazwa umuntu onesitsako, ichazwa umuntu oneyifaca, ichazwa lonke uhlobo lomuntu uyinsizwa nje egcwele, ichazwa insizwa ende, ichazwa. Wakhulisa ingane yakho nje ukuthi wena umuntu ohlezi uchazekile nje, akwenzeki ubuka umuntu wesilisa ingabiki into. Ikhula kulokho ingane. Khulisa ingane yakho ngendlela eyiyo. Yes. Khulisa ingane yakho ngendlela eyiyo. Ngoba iyokhula kulokho. Abanye kusho eseganile, kusho esenomuzi eseneyingane sezindala iqoma naye usaqoma. Ngiyabona? Wakhulisa ingane yakhe kuleyo nto. Ukuthi nje hayi yena ngeke thatha isikhathi eside engakaze nje agubezele nomuntu aqalayo ukugubezela naye phinde ngeke. Uyafuna umuntu aqalayo nje ukugubezela naye. Yes. Uhlezi nje ingane yakho ikhulise nje ukuthi ayijatshuliswe loyo muzwa wokuqalana. Lowo muzwa wokuqalana iwona sewathanda kabi lowo muzwa. Akafuni nje ukuthi ingane yakhe ayikhulise kujatshuliswe nomuzwa nje waloyo muntu nje adila naye. Athi bakithi sithando sami akhumbule sona nje. Khulisa ingane yakho ngendlela eyiyo. Uma uyikhulisa ukuthi ingane yakho izochazwa nje lowo muntu nje oyedwa. Kusuka useyikoleni uyokhulisa ingane yakho ngaleyo nto iphile kuleyo nto udu. Kodwa uma umuntu wama-peer pressure uyohlezi wenza ezinye izinto ngoba uzoyihlanganisa nabantu abangenaso isimilo bese uyikhulisa entweni ebheda. Khona omunye okhulisa ingane yakhe nje ngokuthi yena utrigger happy. Wambhedela nje yena uyayidonsa itrigger ngeviki kuphela kweviki uyangcwatshwa wena. Wambhedela uyayidonsa itrigger yena kuphela kweviki ukhulisa ingane yakhe. Yena uyithatha uyenza nje ngoba kabhedelwa ukhulisa ingane yakhe kuleyo nto. Yes. Ingane yakho wayifundisa ukuthi khona into okuthiwa ukuqaleka lapha ezweni. Uqaleke loba ubhemayo. Izokhula kuleyo nto ingane yakho iqale kudu.
uyoze uyifake uswazi wena uyitshela ayiyeke ukuqaleka manje ayiyeke ukuqaleka uyifake uswazi uyakhela amacebo manje ukuthi iyeke ukuqaleka bese iyakuyeka futhi ngoba usuyayishintsha usuyifundisa okunye ingane yakho ekuwe personal. Yes. Wayifundisa ukuthi nje wena uyomiwa awukuhlaleki ungomwanga wena ngeke mawukuthi nje ulwesine wena usuthi we Nkosi yami usuyasho ukuthi hayi ngeke ayikhali. Ikhula kuleyo nto ingane yakho. Ikhula kuleyo nto nje. Leyo ifundise yona. Leyo ifundise yona. So kwazi thina ngaleyo ndlela owafundisa ingane yakho wayiyo ngoba mawuyifundisa ukweba ingane yakho hey wena ngaso sonke isikhathi makuhlezi ucinga intuba ukuthi leyanto ngayithola kanjani leyanto uyabona ucinga intuba ngaso sonke isikhathi ukuthi ingane yakho ayikhulisa ngokweba yakhula yakujwayela ukweba ingane yakho walala nabafazi babantu ingane yakho izokhula kuleyo nto wagcina bekuthanda bona kube ngathi khona into vele iklika nemaye kwaqhamuka wahlangana nomfazi womuntu kube ngathi khona into cha yes ubone futhi uyibonele nawe ukuthi ngesikhathi umbuka naye ukubukile yes naye ukubukile ikhule kuleyo nto sihamba icingela laba abantekenteke sihamba icingela abantekenteke abakhulisa izingane zabo nabo ukuthi amadoda abayafetshelwa uyabona lapha emhlabeni sikhulisa ingane wonke umuntu nemandate wakufundisa ingane yakho ukuthi wena uvuke ekseni ucinga ukuthi uphuzwa ngapi namhlanje ayizokhula kuleyo nto wayifundisa ingane yakho ukuthi kuyenzeka nje kube nomcimbi ngakini ungayi uyihlalele ekhaya hayi ngepride uyihlalele ekhaya kuyenzeka futhi ikhule kuleyo nto ingane yakho uyihlalele ekhaya nje kungabikho nkinga uye ngesinye nje isikhathi bakwazi nje ukuthi hayi yena uyaphuza kodwa hayi uzokutshela nje ukuthi akakhuliswanga ngabo yena uyaphuza kodwa akakhuliswanga ngabo uzokutshela lokho ukuthi uyaphila ngaphandle kwabo akusinto ayiphilele emhlabeni nayezele emhlabeni ngiyanitshela kwengane zakwethu kulomhlaba khulisa ingane yakho ngendlela obona ukuthi mawuyikhulisa ngayo izomeshana nalokho okufisayo kodwa unemandate yes wajwayela nje ukuthi umzali mayeke wakhuluma umthatha izokhula kuleyo nto ingane yakho hlala umthethisa nje hlala ufuna ukumlungisa ungasi ngesikhathi uyingane wayilungisa ubani yohlala ufuna nje ukumlungisa umbone bhede ngoba kusho indoda yakho uqobo wayekhulisa nje ingane yakho ngokuthi awukholelwe endodeni yakho ukholelwa la amadoda angaphandle ukhona phela umuntu othe phethe inyoni la esandleni kodwa eyanela ngabona lapha ehlathini enezimpiko ezinhle athi alahlele nesesandleni agijimele leziya ezisehlathini angabe sayibamba kwazona kodwa useyilahlile lesi esandleni abantu bayayenza leyo nto yini ke ukuswela ukuhlakanipha uyabona noma ukuba nokuhlakanipha okulingene wena nje ongalahambeli elinye ibanga uyabona ukuba nokuhlakanipha nje ukuphelele kuwe obona ukuthi ekunelisa umnikazi wakho ukuhlakanipha anakho akuhambe elinye ibanga bafethu anezikhathi intonyana ezincane esizenzayo lapha emhlabeni yes uyabona noma yini oyenzayo noma yini uyabona mawuke wanento nje ethi mhla ngaqeda isikole ngiyasebenza ngiyoyihlalela le kude ngifunda stress somndeni nabantu abangaphumelela abazobe beyixaka ngami angifuni izokhula kuleyo nto vele ingane yakho uphile leyo nto abantu ke sengibona inqwaba ekukhuleni kwami kule minyaka enginayo almost 46 years sengibona inqwaba babe nephupho elinjalo isiphetho yazi ubuke ngikhula kanjalo mina ngiyiproduct yaleyo nto kahle nje one serious note ngiyiproduct yaleyo nto mina ye rejection ngiyiproduct ye rejection mina
Ngeke ngasho kwenye ividiyo ngathi ikhehle lingizalayo mina saphamba nesangweni lahamba kuno 7 years. Kunamalungu omndeni athi awusophinde silibhadi. Yes, sophinde silibhadi. Kodwa sengikwi-TV yayisethi mntakabhuti, mntakabhuti siyabatshela ukuthi uzalwa ubhuti bangilahla. Bangilahla ngiyingane. Yes, bangilahla ngitshela isalukazi ngithi mina naba bethi mntakabhuti. Bangilahla ngazi ushichaphisi mina akekho nje umuntu owubaba noma umuntu owu-anti owayelamana nobaba kumama kugogo nomkhulu ongaclaim ukuthi wakwangithengela ichaphisi. Ukuthi ngihlafune bese phinde ecasulwa ukuthi hayi kodwa siyakuthengela kodwa hayi wawubusayilahla uyidlana kabi. Akekho nje wakwenza into enjalo. Akekho noyedwa futhi wakwenza into enjalo. Yes. Nengabaphoqa ngenkani ukuthi abenze into enjalo ngibaphoqiswa ubungane nami ngithunywa ithongo lenze ukuthi ngifunde the gift of family. Ngibuke the gift of family. Yes. Behluleka ngayibona igift of family ngathi no okay yes behluleka ukunginikeza leyo mpatho yokuthi ubhuti akasekho uthunjana wakhe enkosi yami nangu lapha phambi kwethu behluleka uyabona so bakhulisa ingane yabo kanjalo ekugugeni ke abantu basuke sebekudinga ekugugeni. Ngoba uNkulunkulu ufika ayidedela impilo athi nansi impilo. Athi sayidedela impilo uthi nansi. Bese kuphosela intambende athi hamba. Abantu abaningi ke baphila sengathi abaseyoguga bayohlala bebasha njalo Xhipi. Bathi wayethi umshumayeli waleli thempeli engakhuliswa kulo uma ngingena eNazaretheni umshumayeli owedlulayo bathi wayethi abantu bathi mina nginezingane ezindala ngizelo uSathane bona ngoba ezabo isencane bazela ingelosi. Wonke umuntu ozela ingane esencane ucathi uzela ingelosi. Wonke ucathi uzela ingelosi. Ziyajikelana. Oh kade sasibabuka abantu bekhuliswa nganye indlela bajike babe nganye indlela. Bangabi ngalendlela umzali ayicabanga ukuthi uzoba ngayo ukuthi nje nginezinsizwa zami mina kwasha kwacema futhi amalanga beweqhipi. Qhipi bajikelana. Thothi izoba yodwa ingane ezoba isibusise emphefumulweni wakho. Izoba yodwa. Sukunenhlahla. Gcina seyidazisana inkani ngawe. Yes. Ongabenzeli lutho abazali nongabanakile azizonde kuzondwe lona obanakile abazali. Azizonde into ongayazi. Engathi angeke banake nabo. Kuthiwa abazali bathanda yena cha ungani uneyithelo. Wakhulisa ingane yakhe ngokuba neyithelo egcekeni. Ngoba umuntu oneyithelo akavele aqhamuke ngoba esesebenza bese baneyithelo. Uqala uba neyithelo kuseyizandla kuseyimjuluko. Ngathi ngisasebenza lapha yana ngathi mina into eyenzakalayo kufuneka uma ungasebenzi umuntu ungasebenzi kunomsebenzi la ekhaya bathenga inkomo bathenga igrosa wena usebenzi hamba uyoyilanda phela inkomo la ithengwe khona. Yes, hamba phela uye ehlathini uyosaha wena inkuni zokupheka utshwala zokupheka lenyama yalenkomo wena nikela ngomjuluko nikela ngezandla. Uyabona? Yikho kunakekela abazali lokho yikho ukukhombisa ukuba nawe negalelo egcekeni nikela ngezandla wena saha phela inkuni. Hamba uyotheza ngangenze nje ngangikhuluma into iyayenziwa yimina ngingasebenzi la ekhaya kunabafowethu besebenza ukufa kungakabagqibi. Yes. Nganginikela ngomjuluko kube khona engizokwenza mina ngicenta umuzi mina ke ngeke bacente bona bakhipha imali mina ke ngicenta umuzi ube clean umuzi ngalelo langa lifike lelo langa umuzi uclean ucentwe yilona ongasebenzi umuzi useful sonke egcekeni obanye ba useful financially omunye useful mjuluko ekhali. Uyabona injalo indaba uyabona juluka. Ufundisa ingane yakho, ukhulisa ingane yakho, uhlezi unegalelo egcekeni. Ufundisa ingane yakho, ukhulisa ingane yakho, ukungabi nalo igalelo egcekeni uyoba negalelo ekhweni lakho. Silinde isiphetho. Ukuyoba negalelo esokeni lakho. Umuntu
uzomusha nje umqala umthembe ngoba nakhu ukukitaza kamnandi makulala unenda ngafaka umuntu nje ekhwapheni hayi wena uyohleka ukudlula wonke umuntu ubona ukukitaza kamnandi usumthemba ukudlula umndeni. Nanka amehla akake wona umbombo lo. Yes, usumthemba ukudlula umndeni. Oh dade waziwa nomuntu okitazayo lo umuntu. Umthemba ukudlula umndeni. Unikezela yonke into kuyena. Ukhulisa ingane yakho ukunikezela kubantu obadabukayo nje obaqalayo. Angisho ukuthi ku-wrong. Ku-right kodwa hamba nesibusiso. Hamba nesibusiso phela sasemumva. Ungathi fuca lali imumva bese ubheke iphambili ucathi iphambili lizoba kahle ayikhohlwa. Ingane yakho uyikhulise kabi. Khohlwa uyikhulise kabi. Khulisa ingane. Ukhulisa ingane kulomhlaba esikuwona. Uma ingane yakho uyikhulise ngobumbulu izokhula nje yazi ubumbulu. Ukuthi kubona umuntu noma ngabe asikho isidingo sokumncoma kodwa ngoba wena uyimbulu kufanele ukuthi awazi waqoka kahle bakithi. Kodwa ngabe sithela athi kodwa uyayibona kodwa le ngubo ukuthi phela iyahexezela nje. Uyayibona kodwa angasithela nje. Ubusho lani kuba uvele wayithulela nje wabona iyahexezela wayithulela. Umncomelani ukhulisa ingane yakho ngobumbulu. Uma ukhulisa ingane yakho ngomgosi, iyophila umgosi njalo uyohlezi uzingela ukuthi ubani hey uyazi ubani ukuthi hey nimbonile hayi ngimbonile hey ungambona hey isikhulile ingane yakho ikhule emgosini futhi izophila emgosini isikhathi eside. Izophila isikhathi eside ingane yakho emgosini kusho usumfazi uyoba umfazi womgosi. Naye ukwazi ukuhlala ungahleki ungani uyifundise lokho ingane yakho. Uyifundise lokho ingane yakho, qoqelela imgosi, uhamba uqoqelela imgosi. Njalo konke ozoyisho ngomuntu, konke ozoyisho kufanele uyisho ngomuntu kwasho wacima wafuthi amalangabi. Ikhula kulokho ingane yakho. Ngiyakutshela ngiyakusiza. Awucabangeke uyindoda ekhulisa ingane yayo ngemgosi. Uyindoda nje ekhulisa ingane yayo ngemgosi. Cabanga nje ukuthi yini leyo nto, indodani leyo. Hayi, wendoda uyazi phela ukuthi lapha le ndoda yazi ngibone ukuthi indodani leyo, indodani leyo. Wathinte kahle amatshe, wathinte kahle ukuthi yiwo ngempela la amatshe lawo. Athinte kahle. Ndodani leyo. Hayi. Kahle ngadlali ngathi bafethu. Ngadlali ngathi. Ukhulisa ingane ke. Siyabazi sikhula nabo, sikhula phakathi kwabo abantu thina. Bemgosi. Indoda yemgosi mawuthi uyabheka ubudoda bakhe, uthi buka ubudoda balomuntu. Usubulandelela ungasalinaki nje emgosi uyibeke eceleni ukuthi umuntu wemgosi uhleze ehleba abantu enjani. Usubuka yena manje ubuhamba kobudoda bakhe ubona ukuthi hliphi. uNkulunkulu wavele nje wamjikijela ngamatshe okhalweni. Asikodwa emfaka olunye uhlobo nje lomqondo. Akangamfaka olahambelana nalamatshe amjikijele ngakho. Uyabona? Ubone ukuthi igama nje. Igama nje. Ngiyanitshela-ke bafethu. Ingane yakhe ikhula kuleyo nto. Yes. Kufana nomuntu wesifazane othuka nayo. Ngengezwe insizwa ikhuluma lapha emsakazweni ithi ohlelweni lika Sister Khoza ithi sengikhohlwa lelo kuzana. Ikhuza ke kodwa kusuke kukhuzwa sengikhohliwe ukuthi kusuke kuthiwani kodwa kusuke kukhuzwa ke imikhuba emibi eyenziwa abantu ethi kunabantu ithi lensizwa kunabantu othola ukuthi emotweni yangakubo uyokhuluma ngawe esuka edolobheni aze uyofika ekhaya ama-ex ikhuza ama-ex. Yes, ukuthi uyokhuluma ngawe esuka edolobheni aze uyofika bayakwenza vele. Uthola ukuthi umuntu owenza leyo nto uyena owala insizwa, uyena owathi insizwa ngasayifuni. Manje pho uma ungasayifuni ke phela phumphele ungalokhu umgada umsongela usuphenduke umthandazi manje ohlolela umuntu kubantu. Hamba uthi ngeke aphumelele, ngeke abe into yalutho, ngeke azaganwe, ngeke kodwa uwamala wena awumalelani kanti. Mawusolokhu umgadile uthi ngeke azokhana. Isopa sense nje buyisa umqondo ukuthi hayi wenza iphutha. Wenza iphutha. Iyakudla lento manje. Kodwa manje indlela yokuyikhonsola. Indlela yokuyikhonsola, ukuziduduza nje uyiphathe kahle ukuthi usulokhu uthukane nensizwa yimbe. Hayi kahleni wengane zakwethu. Kahle mina ngiyanisiza. Mayikhulisa ingane yakho ngezinto ezikwenza ube isidididi. Uyazi khona abantu abake benza izinto, ngabe umuntu wesilisa ngabe umuntu wesifazane.
othathu bethandana nomuntu athi indlela ayiphethe ngayo kubonakala ukuthi yazi le ntombazane kwabani yenza kahle yamala lo umbhedo lento yayivele yenza iphutha nje yayiqomela ukuthi kudlala kahle ibhola lokho noma yayiqomela ukuthi kucula kahle kwayeni yes noma ngoba kuwa kuklini nje kodwa umbhedo lento le wenza kahle lengane yakwala lento uyabona nangapha futhi kuyenzeka kuthiwa uyazi umfoko abantu wenza kahle nje wayiyeka lento usukusubizwa ngalento make kwa discover ukuthi vele umbhedo usukusubizwa ngalento kubantu besifazane kusebula emlonyeni la emlonyeni isikhathi esiningi ngesikhathi ethi uzama ukuyiprova ngcono kubantu kube lesikhathi kuvela ukuthi kanti ubhede impela wenza kahle wayiyeka lengane umfoko abantu wenza kahle kanti ibheda kanje ngiyakutshela omunye ngeze kusho ifamily yakhe ithi cha engazamiyeke nobani hayi usesixakile nathi la ekhaya engazamiyeke ngempela ubani nje ehleleke kanje yes ubani ehleleke kanje mina ngijabula kabi kufana nomuntu kuthiwa umuntu oyithandana nami uthi usaphuza utshwala ngijabula kabi ukuthi awangithethelele sabezobona abantu ukuthi ngangivele ngisole into enje ngithi awangithethelele usaphuza utshwala awangithethelele bakhona angithandana nabasebaphuza utshwala anyundwa abanye nganyundwa azanyundwa nawo nina nyundwa baze baqambe namanga amakhulu aqhatha imizi amanga amakhulu yazi to hayi uyabhetha ngifunda uthandana naloyo washa kwacima okokuqala ukuthi nje ngaloyo washa kwacima uyezo usaphuza utshwala ngihleke ngithi lawa wangithethelela wangisiza omunye kuthiwa hayi akaqoma uyaphuma uyangena lento yapho ngithi awuthethelela angisiza ebazobona abantu umbhedo vele ekayiyeke ngoba uhlelekile umfoko abantu ekayiyeka ngiyabona kunjalo nje wabafethu kulisa ingane yakho ngendlela eyiyo kukhulisa ingane kulomhlaba asiphili nje kulomhlaba phinda asiphili kuyo yonke into usho ususebenza ukukhekheleza nje ukhulisa ingane yakho kuleyo nto futhi uthatha isibisi iyakhula vele ukukhekheleza kusho ekhaya kini ufike ekhaya kini uzophumula wena uxako umsebenzi emsebenzini ukufana nomuntu ongagezi sasisebenza emafemini kunomuntu okutshela ukuthi efemini kunendawo yokulokhuza yokugeza maka sekuyogeza wonke umuntu athi umuntu hayi mina ngigeze ekhaya bazi nje ubaba ugeze efemini nayi ukuthi efemini ugeze ekhaya edlala igebengu ukhulisa ingane yakho ukunqena nje ukugeza ngoba niyakubezelisa ke abantu besifazane umkubezelisi umkubezelisi inoma yini leyo nto ke